Ukuthi usaphila impilo engelona iphupho lakho, mhlawumbe kuyimbangela yokulalela kakhulu ingqondo yakho, ingqondo efanele ukukholelwa ukuthi kufanele uqedele izifundo, ube nomsebenzi ozinzile, ube nemali eningi, nokunye okunjalo. Le ngqondo yathi umfana ophethe isondo eliqothulwe yikhathula sawo, ongenazifundo, futhi alungisa amathayi ezitolo zamakha, angeke aqale inkampani enkulu. Kodwa yini eyenzeke? Ngayidelela le ngqondo. Impumelelo ayikho ithuba, noma ingqondo, noma izinto ezingaphandle kwakho, kodwa iyona ukuzimisela okukhulu kokufinyelela imigomo yakho. Uzama ukushintsha impilo yakho, kodwa uhlangana nodonga olungenakubona. Njengokungathi kukhona okuthi khona okuvimba, kodwa awukwazi ukubona. Uqala ngentshiseko, izinhloso ezinhle, uthatha isinyathelo sokuqala, kodwa uphulukana endleleni. Ukusikisela kuphela, imikhuba yakudala ibuyela, uzibuze, kungani ngingathuthuki? Impendulo ilula futhi iyabuhlungu. Inkinga ayisiyona izimo, noma umnotho, noma ukukhuliswa kwakho, noma imali encane. Inkinga isebenza kulokhu okubili abantu abazange bakufundise ukuthuthukisa, ukugxila nokucabanga. Lezi yizikhali ezimbili eziqine kakhulu onazo. Kodwa yini abantu abaningi abayenzayo? Bayasebenzisa kabi noma abazisebenzisi inhlobo. Uma uzama ukushintsha impilo, kodwa ukugxila kwakho kubuthakathaka, uyahleka nganoma yiliphi iphuzu elingabalulekile. Futhi uma ukucabanga kwakho kuncane, uyakwazi ukubona izinkinga kuphela. Awukwazi ukubona okufunayo, kuphela lokho ofuna ukusikisela. Abantu abaningi baphila ngokuzenzakalelayo. Uyakwazi ukuthi kungani? Ngoba bafundiswe ukucinga ngalokho abakubona, abakuzwayo, abakuthintayo. Baphila ngemizwa. Kodwa imizwa ibonisa kuphela lokho sekukhona. Ayibonisi lokho okungaba khona. Ngiyakhumbula isikhathi lapho impilo yami yayisigebengu. Ngishiye izifundo, ngishintsha imisebenzi njalo, ngenza izinto engizizonda. Futhi okubi nakakhulu, ngikholelwa ukuthi leyo kwakuyiqiniso lami. Angizange ngikwazi ukubona impilo ehlukile. Ukucabanga kwami kwakuncane kangangokuthi, uma ungangibuza ukubhala impilo yami enhle, mhlawumbe ngingathi, mhlawumbe ukufumana okuningi ukukhokhela izindleko zami. Futhi lapho kukhona ubungozi. Ngoba uma ungakwazi ukubona into enkulu, awusoze wafinyelela into enkulu. Futhi uma ungakwazi ukugxila kulokho okufunayo, uzobuyiselwa kulokho okukuzondayo. Ushintsho lwami lwaqala lapho othile engipha khona incwadi. Lokho kwangithinta kakhulu. Akubanga nje okuqukethwe, kwakuyizinto ezingezinhle ngendlela yami yokucabanga. Ngabona ukuthi inkinga yami enkulu kwakuwukucinga kancane nokuhlakazeka kalula. Uzama ukushintsha impilo yakho futhi emva kwezinsuku ezimbili ubuyela emkhubeni wakho omdala. Uqala ukukhamza, ufunda, ugcina imali, uzivocavoca, futhi ngosuku lwesithathu usesofa, ubuka i-social media, u-order ukudla nge-app futhi uthi ngesihlanu ngizophinde ngiqale. Lokhu akuyona ukusilela komzimba, kuyisidingo sokuqeqeshwa kokugxila. Ukugxila kufana nemisipha. Uma ungakaze uyisebenzise, kuyobuthakathaka. Ingqondo yakho izosuka esihlokweni siye kwesinye, njengengwane elikhuphuka egatsheni. Futhi uyazi ukuthi yini ephuma kulokho. Awukwazi ukuphothula lutho. Uqala ukucabanga ngeprojekthi, kodwa uyahleka ngezindaba ezimbi. Uthokoza ngomqondo, kodwa kuvela i-akhawunti, amazwi okuhlukunyezwa, ukuncintisana nomuntu ohlukile, futhi usuphelile. Amandla akho engqondo aphela. Futhi ngaphandle kwamandla engqondo, ayikho isenzo. Ngaphandle kwenzo, ayikho imiphumela. Kodwa nansi into abantu abazange bakutshele yona, ungaqeqesha lokhu. Ngokuqondile. Ungathuthukisa ukugxila kwakho. Ungakha ukucabanga kwakho. Lokhu kuguqula yonke into. Qala kancane kancane. Hlala esihlalweni, khetha indawo odongeni. Gxila emehlweni akho kuyo imizuzu emibili. Ingqondo yakho izobhubhisa. Izocinga ngezikweletu, ukudla kwakusihlwa, ifoni. Kodwa noma nini lapho kwenzeka khona, buyisela ukugxila kwakho. Yenza lokhu nsuku zonke. Ekuseni nasebusuku.
Izinyanga ezintathu. Lokhu kuzoguqula ingqondo yakho ibe yithuluzi eliqondile. Khula ukucabanga kwakho. Thatha incwadi. Bhala indlela okuyoba njalo ngayo usuku lwakho oluhle. Ngokunembile. Uvuka kuphi? Nobani? Yini oyenzayo? Ingakanani imali oyitholayo? Udlala kuphi? Yini oyigqokayo? Unesikhathi esingakanani sokuphumula? Ungathi ngifuna ucebile. Uthi ngingumlutha futhi ngiyabonga njengamanje ngithola amadola ayi-50,000 ngenyanga ngenza lokho engiyakuthanda ngokukhululeka nangokukhululeka. Udinga ukubhala lokhu nsuku zonke. Ngisho noma kubonakala kungelona iqiniso. Ngisho noma iqiniso lakho lithi akunjalo. Ngoba yindlela yokuthatha indawo yokungabikho kokufuna ngobuningi bokudala. Futhi bheka, ungase ungabi nemali manje. Kodwa ungacabanga ukuthi kuyini ukuyithola. Ungase ube nomsebenzi ongukuzonda. Kodwa ungabona ukuthi kuyini ukuba nebhizinisi lakho. Futhi uma wenza lokhu njalo futhi ngamandla omoya, uguqula ukukhanya kwakho kwengqondo. Kubonakala kuyimilingo. Izayensi njengoBarbara Fredrickson eUniversity yaseNorth Carolina zibonise ukuthi imizwa emihle ikhulisa ukuqonda nokuqamba. Futhi okuningi bahlakazeka ngokoqobo ubuchopho. Impilo yakho, njengoba injalo namuhla, ibonisa ukugxila okukhulu kanye nokucabanga okuvumelekile. Uma ufuna okuningi udinga ukuqeqesha okuningi. Cabanga. Bhala. Gxila. Nsuku zonke. Futhi uzobona ukuthi lokho okubukeka kungekho namuhla kuyovela ngokusheshsha. Ucabanga ukuthi intshiseko iyisifiso esiqinile. Ukuthi kufanele nje ufune into ukuze ibe khona. Lena inkolelo yabantu abaningi futhi yingakho abantu abaningi bahlala bekhona unyaka nonyaka. Iqiniso liwukuthi intshiseko yangempela ayihlobene nokuthanda into ngamandla. Intshiseko iyikhono lengqondo. Futhi njenganoma yiliphi ikhono, kufanele likhuliswe, liqeqeshwe, lithuthukiswe. Ngaphandle kwalokho, liziphatha njengomsuka oqothukile. Futhi uyazi ukuthi kwenzekani ngomsuka ongasetshenziswanga. Ubuthakathaka. Futhi ubuthakathaka kangangokuthi esimweni sokuqala sobunzima uyahluleka. Intshiseko yilokho okuvumela ukugcina ukugxila ngisho noma konke kubonakala kuyahluleka. Yilokho okwenza uqhubeke ngisho noma ukwesaba kukhala. Yilokho okuhlukaniselana phakathi kwalabo abazamile nabaphumelele. Ngibonile lokhu kwenzeka izikhathi eziningi. Emncintiswaneni wegolf, ngikhulume nomdlali onamathalente amakhulu, uTed Patti. Iswing yakhe yayilungile. Kodwa ngisho nangaphandle kwalo lonke ikhono lakhe lobuchwepheshe, wangibuza, ngingathuthukisa kanjani ukugxila. Lokhu kuvela kumdlali wezemidlalo oqeqeshwe. Futhi uyazi ukuthi ngiphendule nini. Ngithathe ipensile, ngamaka indawo odongeni futhi ngathi, bheka le ndawo nsuku zonke. Gcina ukugxila kuyo. Uma ingqondo yakho ihlukana, yiyise. Yenza lokhu ekuseni nasebusuku, nsuku zonke, izinyanga ezintathu. Futhi lapho kukhona imfihlo. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi imiphumela emikhulu iveza izinqumo ezinkulu. Kodwa cha. Baphumela emikhubeni emincane yengqondo, eqhutshwa ngokuqhubekayo. Inhloko odongeni. Umoya wekhandlela. Ukucabanga okugcinwe isikhathi eside kunokujwayelekile. Lokhu yiqeqesho lentshiseko. Uyaziqaphele kanjani ingqondo yakho uma uzama ukushintsha into empilweni yakho? Uqala ngentshiseko, ugcwele amandla. Kodwa ziningi izinsuku ezimbili noma ezintathu futhi iqala ukwenza izaba. Uyakhathele kakhulu. Lokhu akusebenzi. Kungcono ukuzama enye into. Futhi ubuyela emkhubeni wakho omdala, uzizwa ungumuntu ohlulekile. Kodwa awuhlulanga. Awukaze uqeqeshe intshiseko yakho. Futhi lokhu akuyona iphutha lakho. Akekho owake wakufundisa lokhu. Isikole sakufundisa izibalo, igeography, ngisho namafomula ekhemikhali, kodwa akekho okufundise ukulawula ingqondo yakho.
Intshiseko yilokho okuvumela ukugcina umbono ocacile ngisho noma iqiniso lizama ukukholelwa ngokuphambene. Yilokho okwenza uqhubeke ngisho noma imali iphela, uma abantu bengabazi, uma ukwesaba kubamba. Futhi uma ufuna impumelelo yangempela, hayi inhlanhla, noma ukusikisela kokusiza, udinga ukubusa le ndima engaqondakali. Manje ngilalele ngokucophelela, akekho ozuza into enkulu ngaphandle kokusebenzisa intshiseko. Bheka noma yimuphi umuntu omhloniphayo, kunoma yiliphi izinga. USteve Jobs, isibonelo. Ucabanga ukuthi kwakuyinhlanhla ukwakha i-Apple. Ukhishwa enkampanini yakhe. Uhlaziswa obala. Futhi wabuyela eminyakeni eminingi kamuva ukuhola ukudalwa kwemikhiqizo eguqule izwe. Lokhu akuyona ubuhlakani nje. Kuyintshiseko egxilile esenzweni. Kodwa njengoba kunamabhizinisi aphumelelayo, kunalabo abalahlekile ngenxa yokungabi nale ndima yengqondo. Bheka icala lika-Amy Winehouse. Ithalente elingaphandle. Izwi elithinta umphefumulo. Kodwa ingqondo ebuthakathaka. Ngaphandle kokuqondisa. Ngaphandle kokugxila. Ngokuhamba kwesikhathi ithalente alingezanele. Ngoba ithalente elingenantshiseko liba yindleko. Futhi ngiyazi ukuthi ungase ucabange ukuthini, kodwa impilo yami ehlukile. Nginezingane, izikweletu, imisebenzi. Ngiyaqonda. Kodwa yilapho intshiseko iba yinto ebaluleke ngayo. Ngoba uma unezizathu zokuthi uhluleke, kodwa ukhetha ukuqhubeka, yilapho iqala khona ukuguqula. Ungaqala manje. Sebenzisa umsebenzi ofanayo weqhude lodonga. Noma vula ikhandlela. Hlala imizuzu emihlanu ubuke umlilo. Ungacabangi lutho. Ingqondo yakho izohlakazeka, futhi lokhu kuyinto evamile. Kodwa amandla asekuyileleni ukubuyekeza. Kanye, kabili, izikhathi ezi10. Le nqubo elula ephindaphindwayo nsuku zonke iguqula ubuchopho bakho. Ngokuqondile. I-neuroscience iye yabonisa ukuthi ubuchopho buyaluhluka. Luguquka ngalokho okukwenzayo. Ukuqeqesha ukugxila kwakho kufana nokuqeqesha umsuka wobona. Uqala ukubona kancane bese uqala ukubona kude. Futhi uma ukwazi ukugcina ukugxila kumqondo oyedwa, uqala ukukhula ngaphakathi kwakho. Uqala ukwenza okwahlukile, ukukhuluma okwahlukile, ukuhamba okwahlukile. Abantu bayakubona. Izwe liyabona. Futhi akudingeki kube lungile. Kufanele kube okuqhubekayo. Uzobona emavikini ambalwa ukuthi lelizwi elikushiyile liqala ukulahlekelwa amandla. Futhi lowo mfanekiso obukubonakala uqhele ukubona, uqala ukuthola umbala, ifomu, ubukhulu. Akukho luhlu. Kunendlela. Kunokuqhubeka. Kunesinqumo. Intshiseko yilokho, amandla aguqula intshiseko ibe yisenzo esiqhubekayo. Yilokho okwenza usebenze lapho akekho obuka khona, lapho akekho okholwayo, lapho akekho oduma khona. Futhi unelokhu ngaphakathi kwakho. Akudingeki uthenge. Akudingeki uboleke. Udinga nje ukusebenzisa. Thuthukisa intshiseko yakho. Futhi uzothola ukuthi kuyini ukuba ngumuntu okhululekile ngempela. Konke okukhona empilweni yakho namuhla, konke, indlu ohlala kuyo, izingubo ozigqokayo, ifoni oyibambe, konke lokhu kwaqala ngendlela efanayo, engqondweni yomuntu. Ngaphambi kokuba kube yinto, kwakuwumqondo. Ngaphambi kokuba ubonakale, wawungabonakali. Futhi into emangalisa kakhulu ukuthi unaleli thuluzi ngaphakathi kwakho, ukucabanga. Kodwa abantu abaningi abalisebenzisi leli thuluzi. Noma kunjalo, bayalisebenzisa, kodwa ngokumelene nabo. Bacabanga lokho abangakufuni. Baqhubela phambili izigcawu zengqondo zokuhluleka, ukwenqatshwa, ukungabikho. Babona okubi kakhulu, bese bezibuza ukuthi kungani izinto zingathuthuki. Ukucabanga yiwuphawu phakathi kwalokho ohlala kukho nalokho ongalokho. Kodwa ukuwela udinga ukwakha izithombe ezicacile, ezijabulisayo, ezigcwele imizwa. Futhi ikakhulukazi udinga ukukholelwa kubo ngaphezu kokukholelwa ezigcinweni. Uyazi ukuthi kulula kangakanani ukucinga ngenhlekelele kunokuba yisimangaliso.
Kulula ukubona ubunzima kunokuchuma. Lokhu akuyona inhlanhla. Kuyiqeqeshwe. Uqeqeshwe ukungabaza ngawe, ukubona izinkinga ngaphambi kokubona amathuba. Kusukela ubuntwaneni uzwile ungaphuphi kakhulu, yiba ongokoqobo, impilo ayilula. Futhi kanjalo, lokho kwakuyinto ebushelelezi, egcwele imibala, yaba yisithunzi esincane sokwesaba nokulinganiselwa. Kodwa nansi iqiniso abantu abambalwa abalikwamukelayo, ikusasa olicabangayo njalo yikho okwakhayo. Lapho ngingeza amabhanyana, ngigcwele isiphangi, ngingenamali, ngingenayo ithemba, uyazi ukuthi ngenza nini? Ngizibona ngiphakathi kwegumbi elihle, abantu bangilalele, bebhala, befuna ukufunda kimi. Ngibona amacheki engena ku-akhawunti yami. Ngibona ibhizinisi eliphumelelayo. Ngibona konke lokhu ngaphambi kokuba noma iyiphi imali ingene. Futhi ngikubona ngokucacile, izikhathi eziningi ngosuku, ukuthi ubuchopho bami buqale ukwamukela lokho njengeqiniso. Futhi yilokhu okumele ukwenze, yakha isithombe salokho okufunayo, uphinde kuze kube yeqiniso. Akubalulekile ukuthi uthola kancane namuhla. Cabanga ngerekhodi lebhange ofuna ukulibona. Beka izinombolo. Beka isikrini se-app. Zwa umuzwa. Akubalulekile ukuthi uhlala endaweni elula. Vala amehlo ubone indlu enhle. Hambisa kuyo. Beka imininingwane. Uhlobo lwesivalo. Ukuqiniswa. Ukunuka. Umuzwa. Akubalulekile ukuthi ubudlelwane bakho bunzima. Bona ubuhlobo obuphelele, uthando obukhulu. Nibone nihleka ndawonye, nishintshane ngothando, nikhulume ngenhlonipho. Isihluthulelo asiyona into yeqiniso yamanje yokucisha isithombe sesikhathi esizayo esifunwayo. Kufana nokupenda isithombe esisha phezu kwesikrini esisetshenzisiwe. Kubonakala kunzima ekuqaleni, kodwa ngokuphindaphinda nangamandla omoya, isithombe esisha siyavela. I-Skins isuke iye yabonisa lokhu. Izifundo ze-neuroscience zibonisa ukuthi ubuchopho abubonisi isipiliyoni esiphilayo esicabangwayo kusuka kusipiliyoni sangempela. Liphendula ngezikhungo ze-neural ezifanayo. Futhi uma kwenzeka kanye, kulungile. Kodwa uma kwenzeka nsuku zonke, emavikini, izinyanga, ubuchopho buqala ukuguquka. Bukulwa uxhumano olusha, ukukholelwa okusha, imikhuba emisha. Lokhu kuyinto ebizwa ngokuthi i-neuroplasticity. Futhi yilokho okuphendula impilo. Uma ugcwalisa ingqondo yakho ngezithombe ezicebile, uqala ukucabanga, ukwenza nokubona njengokungathi lokho sekuyiqiniso. Futhi khona-ke, ngokuqinisekile, impilo yakho yangaphandle iqala ukubonisa lokho. Amathuba avelela. Imibono ivela. Abantu abafanele baseduze. Akuyona imilingo, kodwa i-synchronicity. Uba yimagnethi yalokho olicabangayo ngokucacile. Kodwa qaphela, ukucaca komfanekiso kubalulekile. Ukubhala kusiza kakhulu kulokhu. Thatha incwadi ubhale ngemininingwane impilo yakho enhle. Bhala ngesikhathi samanje. Akukho ngifuna noma ngolunye usuku ngizokwenza. Uthi, ngingumlutha futhi ngiyabonga njengamanje nginekhululeko yezezimali, ngenza lokho engiyakuthanda futhi ngithinta abantu abayizinkulungwane nsuku zonke. Phinda lokhu nsuku zonke. Funda ngokuzwakalayo. Beka ngengqondo. Thuthukisa imininingwane. Engeza umuzwa. Futhi ngokubaluleka kokubona okufunayo, kubaluleke kakhulu ukuyeka ukubona lokho ongakufi. Ungahlali endaweni yokucinga ngokwesaba, ukungabikho, ukungathembani. Uma zivela futhi ziyovela, vele ubeke isithombe osikhiqizile. Lokhu yiqeqesho. Lokhu kuyibusa. Lokhu kuyindlela yokuqamba. Uyazi ukuthi kwenzekani uma wenza lokhu ngokuqhubekayo. Imikhawulo iqala ukuwohloka. Futhi uqaphela ukuthi azikaze zibe yiqiniso. Zazi yizithunzi zendlela yakho yakudala yokucabanga. Uyakwazi ukudala ikusasa elihle. Futhi konke kuqala manje, ngaphakathi kwengqondo yakho. Ukucabanga akulona ubuhlanye. Kuyiproject. Kuyakhiwa. Kuyisigcawu seqiniso elizayo. Ungayinciphisi le mandla.
Sebenzisa nsuku zonke. Ngoba impilo ofuna ukuyiphila iyalinda esikrinini sokucabanga kwakho. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi impumelelo iyindaba yenhlanhla, ukuba endaweni efanele ngesikhathi esifanele. Kodwa labo abaphila ngale ndlela yokucabanga baphila ngokungazi. Belinde okuthile ukushintsha, ithuba livela, othile aphawule ukubaluleka kwakho. Kodwa kungenzeka ngokuphambene, impumelelo ayiveli kuqala. Yadalwa ngaphambili, ngokuqondile, ngemuva kwengqondo yakho. Futhi lezi zinto ezingemuva ziqala ngento elula, kodwa enamandla kakhulu, ukubhala. Yebo, ukubhala. Ukuthatha iphepha nokufaka lapho, ngamazwi, lokho ofuna ukuliphila. Kubonakala kungaphili, ngisho nokwengane, kodwa uma wazi ukuthi lokhu kuvuselela ini ngaphakathi kwakho, awusoze uphinde uyeke ukukwenza. Abantu abaningi baphila ngezinhloso ezicacile. Bathi ngifuna impilo engcono, ngifuna ukuthola okuningi, ngifuna ukujabula. Kodwa yini ngempela impilo engcono? Ingakanani okuningi? Kuyini ukujabula? Uma ungakwazi ukubhala ngokucacile, ingqondo yakho ayikwazi ukugxila. Idinga isiqondiso. Idinga isithombe. Futhi ukubhala yiwuphawu phakathi kwezwe langaphakathi nezwe langaphandle. Kwaba yindlela yonke into eyaqala ngayo kimi. Ngahlezi ngabhala, ngingumlutha futhi ngiyabonga njengamanje. Futhi ngigcwalise ngesithombe salokho engangifuna ukuliphila, njengokungathi sekukuyiqiniso. Ngikwenzile lokhu nsuku zonke. Ngisho nalapho iqiniso libonakala lithi akunjalo. Ngisho nalapho ngikwelethu, ngiphuza phansi kwesikhulu, ngingazi ukuthi ngizoba nemali yokudla. Futhi kungani lokhu kusebenza? Ngoba uma ubhala into ngemininingwane, ingqondo yakho iqala ukukholelwa kuyo. Uvusa izindawo zobuchopho ezihlotshaniswa nokuqonda, isenzo nokhuthazelwa. I-neuroscience ibiza lokhu ngokuthi ukusebenza kokubhala. Ngokubhala, ubhala lokho ngamandla engqondweni. Uyakha i-reference. Futhi uma ufunda futhi ubuke nsuku zonke, uyomemezela ukuze kube nzima ukungazinaki. Uqala ukwenza okwahlukile. Uqala ukuphawula izinto ezazidlula ngaphambili. Uqala ukubona amathuba ayesekhona, kodwa awuzange uwabone. Futhi kukhona okuningi, ngokubhala esikhathini samanje, njengokungathi sekwenzeka, udukisa ingqondo yakho. Uyinikeza ubukhulu obusha. Futhi ingqondo, eziqaphela ivasini entsha yayo, iqala ukukhiqiza imikhuba evumelana nale mfanekiso. Yingakho ukubhala, ngingumlutha futhi ngiyabonga njengamanje nginebhizinisi lami eliphumelelayo, ngisiza abantu futhi ngikhokhwa kahle ngalokhu, kunamandla kakhulu kunokubhala, ngingathanda ukuvula ibhizinisi lami. Okokuqala kuyeza, okwesibili kuyalicela. Okokuqala kuqinisekisa, okwesibili kuyacela. Futhi izwe, nobuchopho bakho, liphendula ekuqiniseni, hayi ukungabaza. Kodwa qaphela, akwanele ukubhala kanye. Akwanele ukwenza ngezikhathi ezithile. Lokhu kufanele kube yimikhuba. Udinga ukubhala nsuku zonke. Ngokunembile. Ngempilo. Ngokuzimisela. Futhi akukhona lokhu kuphela, udinga ukufunda. Ukubona. Ukuthuthukisa. Yenza lowo mfanekiso ube ngocacile nsuku zonke. Bhala ngolimi olukusikisela. Njalo ngesikhathi samanje. Njalo ngomuzwa. Njalo ngenhloso. Le nqubo ayilona nje ukuqeqeshwa, kuguqula ngokujulile. Uqala ukubona ukuthi unemandla okwakha iqiniso lakho. Uqala ukushiya indima yomhlupheki futhi ungene endimeni yomdali. Futhi lolo shintsho lomqondo luguqula yonke into. Ngibonile lokhu kwenzeka izikhathi eziningi. Abantu abavamile, abangenamali, abangenayo ubudlelwano, abangenayo izinzuzo zenhlalo, uguqula impilo ngokuphelele eminyakeni embalwa nje. Ngoba bamukele ukulawula kokwakha ngaphakathi, ngaphambi kokugijimela kulokho ababekufuna ngaphandle. Yilokhu okumele ukuqonde, uma kucacile emaphephandabeni, ngeke kucace empilweni yakho. Ukubhala akulona nje ukuqeqeshwa. Kuyisibopho salokho okufunayo. Yindlela yokusho, ngiyithatha ngokungathi iyisiqu sentshiseko yami.
Futhi uma wenza lokhu usuku nosuku uqala ukuziphatha njengomuntu osekuphila lokho ofunayo. Amazwi akho emaphephandabeni aba uhlobo lwemephu. Futhi noma nini lapho ufunda le mephu uqinisa indlela. Uzihambisana nayo. Futhi uqala ukuhamba ngokuqinile. Ngokugxila okukhulu. Ngenhloso enkulu. Futhi uyaqonda. Uma ithuba lifika futhi lizofika uzokulungela. Labo ababali lokho abakufunayo baphila ngokwenzeka. Labo ababhala ngokucacile bakha lokho abakufunayo. Yindlela umdlalo oshintsha ngayo. Ngakho-ke, uma usukabhalanga impilo yakho enhle ngemininingwane yonke, qala manje. Thatha incwadi. Bhala ngesikhathi samanje. Bhala ngomuzwa. Bhala njengokungathi sekuyiqiniso. Futhi ufunde lokhu nsuku zonke. Ngokuhamba kwesikhathi uzobona lokho okwakubonakala kuyinto enhle kuyoqala ukuvela. Futhi uma kwenzeka lokho, uzoqonda ukuthi iphepha kwakuyisiqalo nje, isimangaliso sangempela kwakuyinto eyenzeke ngaphakathi kwakho. Ingxenye enkulu yemikhawulo okholelwa ukuthi ayiyona iqiniso. Ziyizinto zengqondo. Imibono owayamukelayo njengezinto eziyiqiniso ekuphileni kwakho, kodwa ngokwenza, ayinazo izisekelo eziqinile. Ukuthi uhlala uvaleleke emagqabeni omqondo, kungumqondo nje obunqunyiwe ezingqondweni zabanye, izipiliyili ezimbi eziziphethe njengemithetho eqinile. Lokhu kukukhohlisa. Ukuqhubeka nokugcina lemiqondo kuyafana nokuphila etilongweni elingenabonakalo. Icingo elikhulu aliyona lelo elibekwa yibo bonke abantu, kodwa lelo olizakha ngokwakho engqondweni yakho. Yilowo olukhuluma ngasese ethi, lokhu akuyona into yami, anginawo amakhono, sekwephuzile isikhathi, anginamandla. Ube uzibuza kangaki lokhu? Zingaki izikhathi ozidele izikhathi ezikhethekile ngoba ufikile esiphethweni sokuthi awukwazi? Zingaki imbono ezinhle ozibeke phansi ngaphambi kokuzama? Inkinga yilokhu, abantu abaningi baphakathi kwezingqondo ezinqanyuliwe, imikhuba yabo, iziphetho ezindala ezilahlekile. Bamukela njengeqiniso izinto abazizamayo. Baphila ngokwesaba ukwehluleka, bengaboni ukuthi iphutha elikhulu sele lenziwe, ukuzikhawulela ngezinkolelo ezingamanga. Lezi zinkolelo, uma ziqhubeka ziphindaphindwa, ziyaba imikhuba yengqondo. Imikhuba yengqondo iba yiyona ubuntu. Uma uzibona njengomuntu olinganiselwe, konke okuzungezile kuqinisekisa lokho. Izinqumo zakho, ukuma kwakho, indlela okhuluma ngayo, indlela ohamba ngayo, konke kubonisa lo mqondo. Ukuwa emjikelezweni wokuzilimaza ongavamile kangangokuthi awuboni. Kodwa-ke, yilokhu okubalulekile, lamakhawulelo awangewena. Afundwe. Konke okufundwayo kungaphunyezwa. Ingqondo iyaguquguquka. Ingabuyekezwa. Isinyathelo sokuqala ukungabona le miqondo njengeqiniso elingaphikisiwe. Ziyizinkolelo nje. Ziyingqondo nje oyiphindaphindayo ize ibe yiqiniso. Kepha azilona iqiniso. Unamandla okuzishintsha. Ngicabanga ngalokhu njengokurenta. Nsuku zonke ukhetha okuzokuhlela engqondweni yakho. Abantu abaningi bayakhokha imali yokurenta yezingqondo ezingazizisi eziqeda amandla. Izingqondo zesaba, ukushoda, ukungabaza. Uke wacabanga ngokukhipha lamaqabunga angafuniwe. Uke wacabanga ngokubashintsha ngezingqondo zamandla, amakhono, ukukhula. Imfihlo yilokhu, ingqondo isebenza ngokuphindaphinda. Konke okuphindaphindwayo ngomuzwa nangekuzinikela, ingqondo iyakuwamukela. Lokhu kuwasebenza ezintweni ezinhle nezizimbi. Uma uchithe iminyaka uthi awukuhle ngokwanele, ingqondo yakho iyakuqonda. Kepha uma uqala namuhla ukuphinda ngokuqinile, ngokubona, ngenhloso, ukuthi unamandla, ukuthi uyaqhubeka, ukuthi uyashintsha, le ngqondo entsha izobamba izimpande. Kungakho ngigcizelela ukubona, ukubhala, ukufunda imibono nsuku zonke. Ngoba konke lokhu kuyilokhu kulungisa kabusha ingqondo. Akunandaba ukuthi uchithe iminyaka eminingi ukukholelwa ebuhleni. Iqiniso elisha lingaqala manje. Uyazi okungimangalisa? Indlela abantu abagxila ngayo emakhawulelweni abo. Bayalwela ngeziphephelo nokuzidela.
Bathi, awuqondi, isimo sami siyahluka, akulula kangako, ngizame kodwa akuzange kusebenze. Kepha abakuboni ukuthi lokhu kusafakaza ngamakhawulelo. Ukuzikhawulela kuzoba njalo liqinisile. Kuzosebenzisa izizathu, kuzoba njengokuthi kuyiqiniso. Kepha yinguqulo endala yengqondo yakho ezama ukuhlala. Yebo, kuyabangela ukungakhululeki ukuyeka le miqondo. Ngoba ngandlela thile uyijwayele. Ibe yingxenye yalokho okukholelwa ukuthi ungubani. Kepha ayilona lona ubuntu lwakho. Ungaphezu kwalokho. Futhi udinga ukuzibonisa ngezenzo, ngokukhetha, ngokuqonda. Manje, cabanga ngomuntu omkhulu kuwe, umuntu ophilisele kakhulu. Lo muntu naye wayenokungabaza. Naye wayebhekene nezingqinamba ezingaphakathi. Umehluko. Ukuzikhethela ukungakhuliseli lawo makhawulelo. Ukuzikhethela ukubona ngaphezu kwezithiyo. Kepha okuhlukile futhi kuyiqiniso. Bangaki abantu abanemiklamo, abahluleke ngoba abakwazanga ukuzidlulisa. Cabanga ngomlando kaMmy Winehouse. Ubukhulu obukhulu. Kepha ingqondo egcwele ukungezwani. Akazange akwazi ukuqhubeka nombono wokuthi impumelelo ihlobene nomhlaba. Wachithwa yizimfihlo zakhe. Lokhu kubonisa ukuthi ingqondo yangaphakathi ibalulekile kangakanani. Ukungaboni ukuthi kuyasiza kangakanani ukuba nomqondo uma ingqondo ikuphikisa. Futhi nansi into engase uyidinga namhlanje, awudingi enye ithuba, enye ikhosi, enye isixhobo. Udinga umbono omusha wakho. Umbono omkhulu onamandla ohambisana nalokho ofuna ukuphila ngakho. Futhi lokhu kuqala namhlanje. Akuwona lapho konke kuyahluka. Akuwona lapho othile ekukholelwa. Manje, lapho unquma ngokwengqondo ukuyeka ukwamukela njengeqiniso konke okukhawulela. Lapho uqala ukukhulisa izingqondo ezintsha. Lapho uqala ukwenza ngisho nokwesaba ngaphandle kwayo yonke iqiniso. Lapho ubheka ngaphakathi uthi ngizakwakha kabusha lokhu. Ngaphakathi. Kusukela manje. Ukukhawulela akusona udonga olungenakudlula. Yisibuko esingcolile. Njengoba uhlanza lesi sibuko ngezingqondo ezintsha, izenzo ezintsha, izithombe ezintsha, uqala ukubona ukuthi ungubani ngempela. Futhi lo muntu mkhulu kunalokho obekucinga. Ngakho-ke yeka ukurenta ingqondo yakho ukwesaba. Yekani ukondla izingqondo ezincane. Yekani ukuthwala ukusinda kwalokho okwakufanele kushiwe endleleni. Ngoba lokho okukhawulelayo akulona iqiniso. Lokho okukhawulelayo yilokho okungakabi nesibindi sokushiya. Uma usushiyile, konke kuqala ukushintsha. Uke wazibuza ukuthi abantu abaningi benza njani lapho bezizwa bedinwe? Bazama ukulungisa konke ngokushesha, bexakekile, bedlulela kwenye ingqondo, kwenye iprojekthi, njengokungathi inkinga ihlala ngaphandle kwabo. Njengokungathi isisombululo singaphandle, silula, sibonakala. Kepha kukhona okumbalwa okuqondisayo, futhi okumbalwa okwenziwayo. Ushintsho olukhulu luqala ekuthuleni. Ukuthula akuyona ukungabikho komsindo. Ukuthula kukho ukuzibona. Lapho, ekuphaphameni, uyalizwa izwi elibaluleke kakhulu, elakho. Kepha cishe akekho omisa. Ngoba ukuyeka kuyabangela ukungakhululeki. Ekuthuleni awunawo ukuphazanyiswa. Ekuthuleni uvela ukwesaba, izingqondo ezingaxazululiwe, amaqiniso ozamile ukuwagwema. Futhi yingakho ukuthula kunamandla kangaka, kubonisa. Ngakuqonda ekuthuleni ukuthi impilo yami yayingakhawulelwe yinto yokushoda imali, kepha yinto yokushoda inhloso. Ngingumuntu oxakekile, kepha anginakho ukuxhumana. Bengenza okuningi, kepha bengenzi okuqondene. Bengenza njalo, kodwa ngiyalwa impilo, angidaluli. Futhi yilokho okwenzeka kwabaningi. Baphengula ukuhamba nokukhula. Bacabanga ukuthi uma bagijima kakhulu, bahlangana nempumelelo. Kepha uma ugijima ngendlela engafanele, ukugijima kakhulu kuya kude nakakhulu nalokho okusikufunayo. Ukusebenzisa ukuthula okuqondile, ukuyeka imizuzu embalwa nsuku zonke ukuzwa izingqondo zakho, ukubona indlela yakho, ukuthola umkhuba wakho, yilokhu okuhlukile.
Nesayensi isukufakazile lokhu, ukusebenza njalo kokuzindla nokuzibuka kukhulisa ukuqonda kwengqondo, kuqeda ukwenza izinqumo futhi kuqinisile ukulawula imizwa. Kepha angikhulumi ngezinto ezingavamile, ezingafinyeleleki, ezingokomoya ngokweqile. Ngikhuluma ngento esebenzayo kakhulu. Ukuhlala imizuzu emihlanu, ukuvala amehlo, ukuheha umoya uzibuze ukuthi yini engifuna ngempela. Akulona lokho abanye abalindele kimi. Akulona lokho okubonakala kuphephile. Kepha yini eqala umlilo ngaphakathi. Bese ubuka. Buka izingqondo ezivela engqondweni. Buka ukwesaba okuvela. Buka ukungena ngaphakathi okuvela. Futhi okubaluleke kakhulu ungabaleki. Hlala. Heha umoya. Lalela. Yilapho izimpendulo ezivela khona. Futhi cishe njalo zilula. Awuzange uzive ngaphambili ngoba ubenomsindo omkhulu. Namhlanje, ngaphezu kwanoma yisiphi isikhathi, siphila sezizungezwe imisindo. Yisaziso, yilolu lwazi, yiyona ingqondo yabanye, kuyinto ephuthumayo efihlwe njengebaluleke. Phakathi kwakho konke lokhu, ukulalela kwakho kuyaphela, kuyakhohlwe, kuyathulelwa. Kepha kukhona. Futhi kulungele ukukhuluma uma uzimisele ukulalela. Uma uzizwa ulahlekile, uchanyisiwe, ungena, ungazami ukuqeda leli zinga ngolwazi oluthe xaxa, okuqukethwe okwengeziwe, ukuphazanyiswa okuningi. Yenza okuhlukile. Khulula. Dala isikhala. Hlala uthule. Heha umoya. Faka isandla esifubeni sakho. Futhi vele ukhona. Yilapho umbono wakho ukhanya khona. Kulolo simo, ukuthanda kwakho kuhambisana nomqondo wakho. Yilapho uyeka ukugijima uqala ukudala. Futhi yebo, kungase kube ukungakhululeki ekuqaleni. Ungase ubone izinto nguwe ongathanda ukungaziboni. Kepha yilokho okwenza ukuthula kuyadingeka. Ngoba akufihli. Kubonisa. Futhi yilokho kuphela okubonakaliswayo okungashintshwa. Uke wacabanga ukuthi impilo yakho ingebe njani uma uxhumana nesikhombiso sakho ngaphambi kokwenza izinqumo ezibalulekile? Uma ubuza inhliziyo yakho ngaphambi kokulalela izwi? Uma usebenzisa ukuthula njengombhalo, hayi nje njengendawo yokuthula? Ukuthula kungaba yindawo ebesaba kakhulu emhlabeni. Kepha kungaba futhi yinto ekhulula kakhulu. Ngoba kulapho ukhumbula ukuthi ungubani, ngaphambi kokucindezeleka, ngaphambi kokulinganisa, ngaphambi kwezinto okulindelekile. Ngakho nansi inselele, gcina imizuzu emihlanu ngosuku. Yimihlanu nje. Cima ifoni yakho. Vala amehlo. Heha umoya ujulile. Futhi vele ubuke. Ungalindi lutho. Ungaphoqi lutho. Vele ube nawe. Yenza lokhu izinsuku ezingama-21. Futhi uzothola into engashintsha konke, ukuthi awudingi izikhuthazo eziningi, imibono eminingi, ukuhamba okuningi. Udinga nje ukuba khona. Ngoba ngezinye izikhathi impendulo oyifunayo isekhona ngaphakathi kwakho. Ulinda nje ukuthi uthule ngokwanele ukulalela. Ukuthula akuyona ukuphela kwenzo, kuyiqala lokuqonda. Kulapho uqondana khona ukufuna kwakho, umbono wakho namandla akho. Lapho, ngaphandle komsindo, uxhumeka nalokho okuqondene futhi uqala ukwenza kusukela ekuqondeni kwakho, hayi ecindezelweni langaphandle. Manje, ividiyo elandelayo isekhona, ikulindile. Futhi kulo, uzokhuphuka esiteji esilandelayo kulolu hambo lokuthuthuka komuntu siqu, ube ngcono kunalokho ongokunjalo manje. Ngiyabonga ngokuhamba nami kuze kube manje, ngilinde khona.